Ngiyabingelela bazalwane egameni likaJesu. Nonke ngezihlalo zenu akabongwe uNkulunkulu. Amen. Kulezi insuku nje enhlizweni yami ugcwele umunyu, ugcwele nenyembezi. Kwaze kwaba kaloku iziveza njalo emuhle. Angazi mhlambe ngiyahamba nje kodwa kugcwele umunyu enhlizweni yami ekujuleni. Angazi ukuthi kwenzakalani kodwa nje ngithi uwena Nkulunkulu owaziyo. Futhi ngithi uwena Nkulunkulu owangazi, wena Nkulunkulu ohlela konke. Angena nje lo Zulu ophaphile these days, I don't know. Angazi kwenzakalani. Phezulu qala uNkulunkulu yise, uNkulunkulu indodana, uNkulunkulu ongcwele. Bengithi ngalesikhathi kuthuba ithuba lobufakazi, mhlawumbe ukalwana uzosukuma ezobonga, mhlawumbe umama uzosukuma ezobonga, ohambile esibe nalo ngeholidi. Samthola umntwana kaNongoma kaHlabisa usibonga esasimgcine ngonyaka odlule ngoDisemba 14. Sigcina nje ukumbona ephuma ekhaya ehamba, kodwa uNkulunkulu wenza nje umusa. Sahamba indlela esingakaze sihambe. Samfica kwaba nenkulu injabulo. Ngambona nje uNkulunkulu emuhle, ngambona uNkulunkulu eveza ukuthi ekhaya bekuthi makunetha sikhathazeke, ukuthi makumakhaza sikhathazeke, ukuthi noma kushisa kakhulu sikhathazeke, sithi noma sidla, ukuthi noma kwi-TV kuvela izinto ebesazi ukuthi bezingamphuthi, kuthina bekuba nomunyu ukuthi yena la akhona kwenzakalani. Kodwa ngibona uNkulunkulu nje emuhle, noma ngabe babemthathe ngesinene, kodwa ngibona uNkulunkulu engenelile empilweni yakhe, ngoba nakhona ufike wayibona indawo la ithandazwa khona noma la ikhonzwa khona, wahamba waya khona ngoba uyazi ukuthi ukhuliswe kanjani. Iyona nto yokuqala njengangitshela ukuthi nala ngiyaya esontweni. Kanti bathiwa abantu nabakhona bathi uyaya, bathi wabuza wathi kusontwa la, bathi ezawungala, wathi laba basindisiwe basonta ngalabo bekhaya sindisiwe, bathi basonta ngalathwa waya khona. Kungubusa-ke kaNkulunkulu lokho. Umqaqamuki namhlanje phansi mfundisi. Ngifuna ukuchaza kancane nje into yokukholwa iyimpi. Sisempini la. Izimpi zesihluke kaningi uhlobo lezimpi. Thina sikwimpi ebizwa nge-Cold War.
impe umshosha phansi engeyona impi la abantu abasuke behlangene khona ngezandla bebambana bedulana bejahana cha before ngezwini amdlulela ongvulela wena wenda umfundisi umfundisi Exodus ngiyadlula nje la sothole ngabasho bengakafiki chapter for this one chapter 34 for the verse 9 onwards cala nemnikeze mic verse 9 onwards ake sifunde bazalwane Exodus chapter 4 verse chapter 34 chapter 34 verse number 9 yes wathi ngiyakuncenga Nkosi ufundeba verse 9 now 34 now verse 9 hallelujah verse number 9 wathi ngiyakuncenga Nkosi uma ngifumene umusa emehlweni akho usimakade makahambe nathi nakuba labantu bengontamo olukhuni sixolele ububi bethu nezono zethu usithathe sibe yifa lakho kanke hallelujah wathi Nkosi noma ngifumene umusa emehlweni wakho inkosi mayihambe nathi yathi Nkosi sithathe sibe yifa lakho sisonke la sifumene umusa bekufaneleke inkosi ukuthi sithathe ifa ingcebo abantu bayayiphendula ingcebo abantu bayenze kube imali ngathi ingcebo ingoba unemali kanti akabi kanjalo mawunoJesu yakhe impilo unengcebo mawunokuthula owakho umoya unengcebo not about ukuceba ngoba kuyimali cha uyaphika wesila njalo bengihluka nje mina lana ngoba mfishane kakhulu namhlanje 3 hours ngoba uNkulunkulu semuhle ngakhathi zonke afiyene ezweni lenkosi abantu sheshe mhlale phansi buka John chapter 15 verse 1 and from this one Sifunde bazalwane John chapter 15 verse number 1 yena qhubeka nemfundisi amen nongagcina ku9 lonke amen ngifunda yonke mina ngingumvini obona wona baba ungumlimi yilelo nalelo gatsha elikimi elingatheli izithelo uyalisusa
sakho. Yilelo nalelo elithela izithelo uyalihlunga ukuba lithele kakhulu. Nina senihlanzekile ngezwi engilikhulume kinina. Hlalani kimi nami kini. Njengalokhu igatsha lingethele isithelo ngokwalo kuphela uma lihlala emvinini, kanjalo nani kuphela uma lihlala kini. Mina ngingumvini, nina ningamagatsha. Ohlala kimi nami kuye, lowo uthela izithelo eziningi, ngokuba ngaphandle kwami ningenze lutho. Uma umuntu engahlali kimi ulahlwa ngaphandle njengegatsha abune, bawabuthe bawaphonse emlilweni ashe. Uma nihlala kimi namazwi ami ehlala kini, niyakucela enikuthandayo nikwenzelwe. Ubaba uyakhazimuliswa ngalokhu ukuba nithele izithelo eziningi, nibe ngabafundi bami. Njengalokho ubaba engithandile nami ngilithandile, hlalani othandweni lami. 10. Uma nigcina imiyalo yami, niyakuhlala othandweni lami, njengalokhu mina ngigcinile imiyalo kaBaba, ngihlala othandweni lakhe. Amen. Uyabongeka uNkulunkulu othongwele. Uyabongeka dwala lethu uNkulunkulu ongcwele. Simile kuwe uNkulunkulu othongwele. Inyawo zethu zime kuwe uNkulunkulu othongwele. Uma ngabe ukuphila kwethu kujalwe kuwe, uma ngabe izinto yethu kuwe uNkulunkulu ongcwele, siyohamba uNkulunkulu omuhle size sifikelele la ukhona. Siyabonga baba wethu emini egameni likaJesu, siyabonga izwi lakho eliphilayo, siyabonga akhoba yakhawuleza egameni likaJesu. Siyabonga nzulu yemfihlakalo, siyabonga dwala lethu uNkulunkulu ongcwele. Sitshale sikuwe uNkulunkulu othongwele, sigcine sikuwe uNkulunkulu othongwele, sihlale edwaleni elinguwe. Moya siyabonga uNkulunkulu othongwele. Emini uNkulunkulu othongwele, khuluma ngezwi lakho uNkulunkulu ongcwele. Khuluma ngathi uyaqala, khuluma ngathi uyagcina. Baba wethu ongcwele, silalele siyinceku ney'ncekazo zakho egameni likaJesu Kristu ophilayo nokudumileyo. Amen. Mina ngumvini owona. Lokho kuyakhombisa ukuthi khona emini. Usiyaqinisekisa ukuthi yena uyiwona wona. Lokho ngokusobala ukuthi bakhona abanye uNkulunkulu. Akufuna ukubala uNkulunkulu babantu, akufuna ukubala izinto zabantu, kodwa thina kuyakhombisa ukuthi bakhona abanye uNkulunkulu abakhonzwa abantu. uNkulunkulu uyibeka inkathe ukuthi ohlala kimi nami ngihlale kuye. Uhlaliphi ekuseni? Ngabe uhlelini uNkulunkulu? Khona la athi khona inkathi engathini ithelo ngiyasika. Ngicabanga ukuthi isihlahla uma kukhona inkathi olisikayo akubi mnandi ngakusona. Befanele sihlale kuye. Befanele sihlale noma ngavumi. Befanele sihlale noma sihlaselekile. Befanele simkhonze noma kubuka ngathi impi ibheke ngakithi.
abaza abanye abantu ukuba uNkulunkulu abaphilayo nje emhlabeni abazofakaza. Ngiyathanda ngoba ekhaya khona inkosi ekuyinkosi yamaZulu. Asimthathi njengoNkulunkulu thina, simthatha njengomuntu nje owanikezwa ukuthi ahole abantu, kodwa akangaphezu kaNkulunkulu ngoba naye kusasa uzofa. Befanele sihlale kuye, befanele sihlale kuye ngoba bazalwane sisempini. Befanele sihlale kuye noma isimo sithini, kodwa sihlale kuye. Ngoba wayehleli kuye, mohleli kuye uthola impumuzo, mohleli kuye uzizwa ucebile, mohleli kuye uyajabula, mohleli kuye uhleka noma ngeke into efanele ngabe iyahlekisa empilweni, kodwa uhleka ngoba uhleli kuye. Noma ngikho muhle, kodwa uhleli kuye ngoba ngiyazi ukuthi uzosela. Ngiyabuzwela ubuhlungu njengabo bonke abantu, kodwa ngathatha isinqumo empilweni sokuhlala kuye. Ngabe uhleliphi? Ngabe ufuna ukuhlalaphi? Ngokuyibeka ngokusobala wathi mina ngumvino wona wona. Wakho loNkulunkulu hayi owami uyazazi idingo zami, owami uyazi into edingwa inhliziyo yami, owami uyakwazi ukuthulisa isizungu esisemphefumulweni wami. Akafani nowakho phuza ukuphendula ngoba baningi oNkulunkulu. Ngifike
namazwi efanele kakhulu. Ngibonile futhi uNkulunkulu uthulisa nolaka. Ngibonile uNkulunkulu ukhuza. Ngibonile uNkulunkulu uthi angithule makufanele ngifune. Ngibonile nje yona yonke indima ngibonile umfino nawo. Ngiyaxosa futhi uNkulunkulu sengathi akakho umfino obona. Ngiyaxosa futhi uNkulunkulu ukuthi wakhangaba elamagatsha akulo mfino athela ayithela. Nginako futhi ukuthi mhlawumbe uNkulunkulu ayakho ubufakazi. Amen. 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 Hallelujah. Ukuthi kwesinye isikhathi thina bantu uba nalo muntu osuke umthembile ukukhuluma inhliziyo yakho kuye. Mina ngithembe uNkulunkulu kulabantu. Amen. Sinsezathi senza ukuthi ngibone mina ngoba inhliziyo yami ngithule ukubona ngithulanga komkakhe, angithulanga bofowethu abantu, angithulanga abafundisi, ngithule uNkulunkulu. Awazange uyithula umuntu uyashintsha. Ngiyabonga ngokususa la ungilethela eyinto engakhuluma ngayo kuze kube ngiyakozayo. Ukuthi uNkulunkulu wenzeni empilweni yami. Akaze ngizicabange ukuthi ngiyobamba abantu. Ngikhulume ngamagama emakhulu. Angakaze ngizibone ukuthi kothi ngiyaxolisa omunye umuntu. Lento eyikude kunezulu. Angakaze futhi ngizibone ngithi ngiyacela. Amagama kade eyikude nami. Hey, I'm so sorry about this. Ngiyaxolisa. Ibhayibheli lesimo sokukhona konjani. Ibhayibheli lesimo. Yeah.